Ngiyabingelela kakhulu engcekwini yenkosi Baba uNtsibande, kumama Ntsibande, ngelihle nelinamandla igama lenkosi yethu uJesu Kristu umfeli wethu. Ngibingelela nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelelwa. Ngibingelela nabazalwane basekhaya leZwi ngegama elihle lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu bathandekayo, sekuyizinsuku ngihlushwa ifoni ithi igcwele akuna-space njalo. Ngize ngafonela ekhaya ngoba ngiyiqondi kahle, babili banginika i-direction ngenze njani. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu bathandekayo kule viki eliphelile enkonzweni yomkhosi nokuzwa iy'nkonzo zangoMgqibelo nangeSonto. Ngibonga uNkulunkulu kakhulu. Ngesonto ntambama bangithumela isithombe semzukulu wami, umntana wendodana yami, aphuma amagqubu lapha ekhanda ukuthi basendleleni baye esibhedlele. Ngakhuleka nomama wakhe ngathi ambeke ifonu, ngavulela umkhuleko kababa, ngathi ambeke endlebeni, ngalibele ngibakhulekela. Sahamba isikhathi ngaphinde ngababuza ukuthi bakuphi, bathi sebafikile esibhedlele. Ngathi unjani umntwana, wathi uthi ikhanda lingcono ukuqaqamba. Bamfaka i-drip, abo-doctor basambheka ukuthi unani. Sahamba isikhathi ngiloku ngibafonela ngibuza, bamdischarge eNtathakusa. Abo-doctor bathi bathatha ama-x-ray ekhanda bazi kunani. Kodwa engithanda ukukubonga kakhulu bathandekayo, ngibonga uNkulunkulu ngako ukuthi ubuyele esikolweni. Ngomvulo ekuseni bathi bekafuna ukubuyela esikolweni yena, kodwa umamakhe wathi alale ngoba i-medication ngathi beyisamdakiwe. NgoLwesibili-ke wasuyaya, nanamhlanje-ke uyile. Ngibonga uNkulunkulu bathandekayo osinqobelayo osilolayo njalo. Ngibonga nomkhuleko mana njalo nceku yenkosi uNkulunkulu ukuthembile ukuthi uzoyenza inkonzo akubizele yona, nangempela iyafezeka. Ngiyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Ngisayiqilonga ngezwi lenkosi every day, ngiyalizwa izwi lenkosi lenza umsebenzi empilweni yami. Inkosi inibusise kakhulu bathandekayo, inibusise mama nobaba. Nakusasa ngisazolalela inkonzo yangoLwesine, ngiyazi ukuthi ngiyahloma njalo ngoba umgodla ugcwali. Izwi lenkosi liyasigeza nsuku zonke. Siyabona ukuthi ngapha kuney'ntongo. Ameni. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama. Ngiphakamisa ukudlulisa ukubonga kakhulu ukuba sekhaya leZwi nokuba nje nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngidlulisa Nkosi yami ukuyibongela nami kunenkulunkulu ahleka ngenzela khona, nami ngidlulisa ubufakazi. Ngake ngaphatha iqolo libuhlungu kakhulu, ngakhuleka lo mkhuleko waseRoma 10:9 baba sinikeza wona. Nesiphanga sami sathi buhlungu sesinesikhathi singiphethe, kepha konke lokho kwanyamalala. Umzimba wami ukhathala nje ngingakwazi ukwenzani, ngisebenza kodwa nje ngibe nalokho ukukhathala. Uma ngisebenze kancane ngisengizwa umzimba wami ubuhlungu. Kodwa manje njengoba ngisekhaya lekhaya leZwi, senginalokho ukukhululeka nje emzimbeni wami. Noma ngilele ebusuku nje angisezwa lutho, akukho lutho okungithusayo. Nasekhaya nje seku-right, akukho into engiyizwayo ebusuku mhlawumbe eyihambayo noma okwenzakalani. Ngiyalala nje kamnandi selokhu nje ngingena ekhaya leZwi, nje umphefumulo wami ukhululekile. Ngiyabonga kakhulu owangifakayo ekhaya leZwi, umama Hadebe. Ngithi nje inkosi imbusise, isibusisele nawe baba, ikwandisele iminyaka yakho nomama. Imfundiso zenu ziyasakha kakhulu, ney'nkonzo zenu ziyasakha, ziyasiqondisa endleleni. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba Mpostoli Ntsibande, ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela eyisimanga. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga uNkulunkulu ngesonto edlule ngacela umkhuleko womntwana ongaboni lutho esikoleni. Eyi baba,
isimangaliso uNkulunkulu asenzile. Sasizophuma emkhosini kuLwesihlanu, ngavuka ekuseni kakusasa, ngahamba ngaya khotheza iy'nkonyana nje eduzane kwakubanda. Kwavele kwakhuluma izwi phezu kwami lathi, umntwana kunjenjenje kuwena onecala. Ngabuya lapho ngakhuleka ngabuza uNkulunkulu, lo mntwana unina wey'ngodosi kwenye indawo nomfana nengodosi yakhe. Uthe vela baxhumana-ke bathandana. Umfana wayekale ngodosi enye. Iphutha kumina laba lapho ukuthi umfana ngimsapote ngesikhathi eyeka leya ngodosi. Kwashayiseka lapho baba. Ngazisola kakhulu, ngakhala kakhulu uNkulunkulu, ngakhuleka ngendlela eyisimanga. uNkulunkulu wakuzwa ukukhala kwami, waqaqeka umntwana. Izolo ubuye nama-total esikoleni, into engakaze yenzeke. Ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela eyisimanga baba, ngiswele imilomo. Angazi ngingabonga ngithini, angazi baba. uNkulunkulu wangena kuwena baba, nginobufakazi obuningi, ngizabushiyanisa ngey'nsuku. Obunye buyisimangaliso nje uNkulunkulu angivezele bona. Ngiyabonga baba kakhulu. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akwandisele. Angazi baba ukuba ukho ungabe sine emhlabeni. Siyabonga kakhulu baba, uNkulunkulu akukhulise. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Nawe mama, ndiyabulisa kakhulu kwikhaya lakwatata uNtsibandi, ifemeli yonke. Ndithi uJesu Kristu uyinkosi. Ndibonga indlela uThixo anisebenzisa ngayo tata ninoma. Indenza nje ndizive ndikhululekile ithuba lonke, noba bendisithi ndisindisiwe. Kodwa kumnxa sifumana ukusela okanye ukutya okumnandi nokuphilileyo kangaka. Nendimcela uThixo uba angathi angandinceda ndikhule ngokukhula, ndilandelele ezi mfundiso ezintle nezimandi kangaka endizivayo apha ekhaya leZwi. Ndiyambonga kakhulu uThixo ngani. Ndibulela nakumzalwana owandifakayo ekhayeni leZwi. Ndizobonga uThixo ondincedileyo tata. Ngemini yaphezolo bekungoLwesibini, bendiye ekliniki yalapha ke kukude. Siyahamba ke ngeenyawo ngoba kusezilalini. Xa sibuya ke ngoku ndihamba nenye intombazana, simelwa yimoto encinci eyigolf esilver grey. Sikhwele kodwa sesikufutshana, sekho kude kakhulu. Masifika xa kulapha endleleni ngoku wema wathi umamela ifowuni. Andayazi wanemibuzwana asibuza yona. Mna ke ndithe xa ndingena emotweni ndambulisa, ndambuza impilo. Ndathi uYesu Kristu undigcinile. Xa ndimbona eyona nto emphethe kakubi leli gama likaYesu endilibizileyo. Ngoba ngoku uye wafuna ukujika endleleni. Caba ibikhona le plan ebeyiplana ngathi nalo mntwana. Wabe sekhona umuntu wafowunelana naye, wasehlisa esithubeni, wajika, waphinda. Kodwa ephinda sebonakala uba ethetha kakubi ngoku, sesithi ngoku siyathakatha. Ndathi ke mna xa ndimphendula xa ethi siyathakatha, ndathi ke mna ke hayi, ukuthakatha sithakatha nyhani, kodwa ke sithakatha ngezwi likaThixo. Sithakatha okwasemazulwini. Umke nomsindo, sabona uba kwale moto besingayiqhelanga apha. Xa uba ke ukhona obekuplanile yena ebezokwenza. Kamba ndibuye ndababalisela abanye abantu, ndibalumkisa ngale ndlela enza ngayo. Ndithi uJesu Kristu inkosi baba, ndiyabonga. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba uSibande nomama uSibande. Ngibingelele ekhaya leZwi, ngibingelele nasendabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngithi nje mangilethe ubufakazi ngoba sesithe isikhathi ngingabulethi lobu bufakazi, kodwa uNkulunkulu isimanga ngenzele sona.
Ngiyambonga uNkulunkulu, ngeswela imilomo yokumbonga. Emkhosini lo wendlulile sabanawo wo-7 days, kwathi ngelanga lesi-4 ngathola ikholi yokuthi esikolweni bathi ungelo kucela usizo lokufundisela umntwana, ake tata othatha lifomu. Ngaya ngathumela, ngashaya licingo ngathumela ngoba ngangisemsebentini. Ngaphumelela, umntwana wami wathola kufundiswa esikolweni, kati biyo wangena. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba bekusikhalo sami imihla yemihla kuthi kodwa Nkosi yami ngingasitwa ngibani ngokungilekelela kufundisa kulaba bantwana. Kodwa nje uNkulunkulu ukuvile ekukhala kwami, wangisita, wangendela umusa. Ngiyambonga uNkulunkulu. Baba uSibanze, ngiyabonga ngithi imfundiso takho loseluleke ngato. Mina kweshumi bengingakukhiphi vele ngoba bekungasiyo into lesifundiswa ngayo nje kahle kahle ukuthi ngibe nelwati ngako. Kodwa namuhla sengiyati ukuthi yini kweshumi, kwentani kweshumi, kukhishwa kuphi. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu kuko konke tinkonzweni. Ngiyabonga ukuthi nje uNkulunkulu uyangisikelela nebantfu bami, ngiyabakhulekela Baba njengoba wangifundzisa. Ngicela uNkulunkulu asilondze sonke ekhaya leZwi, nalaba labaphumako ngiyabacelela uNkulunkulu ukuthi abathethelele kumbe basetawucabanga kabusha. La khaya leZwi awudzingi isibhedlela ngekwakhona. Sinemikhuleko, sinelivi laNkulunkulu, siyalalela tinkonzo. Siyaphila. Jesu Kristu inkosi. Amen. UJesu Kristu inkosi, nasekuseni Baba ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela ubaba uNsibande, ngibingelela umama uNsibande, ngibingelela bomama, ngibingelele egameni likaJesu ney'ngceku zonke zenkosi. Ngibingelela abazalwane bonke basentabeni kaJehova yabonelelwa nasekhaya leZwi. Amen. Ngibonge nje Baba ukuba nawe Nkosi yami. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu asiphe ingceku efana nawe. Nkosi yami, ngiswela imilomo Baba. Ufika la ekhaya leZwi ziningi izinto esengiyifundile nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa abazalwane bethu Ubufakazi ngenxa yokuzwa izindaba ezinhle ey'shunyayelwa nguwe Baba, uyiphathiswe ngesandla esinamandla sikaJehova. Siyabonga Baba. Siyabonga ukusipha ivangeli elinje Baba, sibe singabantwana bakaNkulunkulu, kepha ivangeli leli vangeli oliphethe Baba, oliphathiswe inkosi, liye lasivula amehlo Baba ukuthi uma umntwana kaNkulunkulu ufuneka uphile ubungcwele, uhambe ngobungcwele, ukwazi ukuvuma izono, uzihlanze, ukwazi ukuthethelela, ukwazi ukwenza yonke into, uhambe emkhondweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu lokhu akufunayo ukuthi ukwenze njengomntwana wakhe. Sengifunde okukhulu Baba, ngibe nobufakazi nje bokuthi Baba ade ngigula ngiphuma igazi ngamakhala. Ngacela kubaba umkhuleko, ngacela futhi nomkhuleko ukuthi umntwana wami naye uhlushwa amehlo esikoleni, bephethwe amehlo esikoleni engazi uzofunda kanjani. Ngacela umkhuleko kubaba, wangikhulekela. Ubufakazi bami nje Baba ukuthi igazi alisaphuma emakhaleni, liphelile lanqamuka, nengane yami lokhu amehlo aphelile. Ngiyabonga kakhulu Baba. Sibonga iyalo zakho, sibonga ivangeli uNkulunkulu akuphathise lona. uNkulunkulu asibekele wena, asigcinele wena nomndeni wonke wakwaNsibande. Sithola okukhulu futhi sisalindele olukhulu Baba kuwena, okuphathiswe isandla esinamandla sikaNkulunkulu. Siyabonga Baba. Kumanje umuntu uphila ubungcwele through isandla esinamandla sikaNkulunkulu esiphezu kwakho. Uyaphefumulela izwi lakhe
uNkulunkulu emlonyeni wakho iy'ngceku zakhe nezimvu zakhe ukuthi uyihole eqinisweni. Siyabonga Baba ukuthi kuzobuya iwundlu siphelele enkosini, siyihlanza, sithethelelwe izono nokuvuma izono. Siyabonga Baba kakhulu. Amen. Jesu Kristu inkosi, ngibingelele baba uSibande, ngibingelele ekhaya leZwi, ngibingelele nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngizoshera ngombono engiwubone namhlanje, short story. Ngizozama ukwenza ube mfishane ngoba wona ubumude. Ngibone kwenzeka into ebuhlungu yodwa baba uSibande. Lapha kulo mbono ngibone kubhidlika umhlaba, ubhidlika wovukela phansi kuphela amalokishi beliphela ilokishi kube ngathi akukazi kwaba nezindlu. Abantu bebasha, abanye bebasha ku-volcano, abanye abantu bashe emanzini, la manzi ngathi ayabila, bashe emanzini abilayo, basha abantu. Kukhalwa lokakhala loka angikaze ngakubona ukukhala okunjena since yabona sikhale emhlabeni, kodwa lesililo engisibonile ngesibuhlungu kakhulu. Kushonwa le nale kuma-up and down, abantu bashona le nale, kukhalwa kubhidlika, kuqhubeka kungemi, kubhidlika. Ngithe ngisabona kanjalo ngangena kwelinye i-building ngithola kuvalelwa abantu lapha kule building. Nangithola kuvalelwa abantu ngifike ngibuze ngithi mina ubani uphethe isikhiwo sale ndawo. Bamkhombe ngomunye umama engimaziyo walamahasoni. Lo mama uvalela abantu inkumbi yabantu, abantu abaningi bagqwele le building nkulu. Ngifike ngisicele lesikhiwo anginike, asiphonse phansi ngisibuthe ngithi isiphi isikhiwo sokuvula lo mnyango la ngoba ziningi kangaka ley'khiwo. Angikhombise lesikhiwo sokuvula umnyango ngibavulele. Nkosi yami, abantu bajabula, abantu baphume bagijima, abantu siphume sibaleka. Masiqeda nje, mangiqeda kuvula lo mnyango lo baphuma abantu, kwabhidlika laphaya, kwabhidlika kubhidli. Inkosi yami, into engiyibonile ebuhlungu bekukhalwa ngendlela ebuhlungu laphaya engingakaze ngayibona. Nkosi yami, abantu abaphenduka, abantu bakhala ngamabhruku, abagqoka amabhruku bebakhala, babhidlikelwa yindlu, nabanatha utshwala, nabanganaki uNkulunkulu, nabanganaki makushunyayelwa ngoNkulunkulu, bebafaka buhlungu. Asiphendukeni masingabantu, Nkosi yami. And uNkulunkulu kwatile, uJesu kwatile, ngoba ubathumelile abantu ukuthi bazosikhuza ngale zinto thina sidazi inkani, siyaqhubeka senza ububi. uJesu Kristu inkosi. Ngizoshaya nje i-short cut baba uSibande. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela. Baba, ngicela ukuthola ubufakazi noma sengiphuzile ukuletha ubufakazi. Baba, ngizizwa nginecala uNkulunkulu. Ngingene ngonyaka odlule ngoSepthemba, ngilethwa umama omunye esikhonza naye ngenxa yesimo engangiyiso. Umama wangifaka lapha ekhaya leZwi. Baba, ngiyabonga kakhulu. Ngibonga imfundiso zakho. Ngibonga kakhulu baba nomama, imfundiso enisinika zona mihla namalanga. Baba, mangikhumbula ngena la, ngangilahlekelwe imali, ngangilahlekelwe imoto, nganginje ngihlangahlangene. Kodwa baba, ngakhohlwa kho konke uma ngithola imfundiso zakho. Ngakhohlwa, ngayitshena nje ukuthi lezi zinto ebengikhala ngazo, bengikhala ngamagugu omhlaba. Baba, ngiyabonga nje, ngithi angibonge baba. Bengene emkhosini, ngiqala ukungena emkhosini baba, ubufakazi bami, ngiwumama odla amaphilisi. Ngangena 7 days ngidla ekuseni bese ngiphuza amaphilisi. Baba, kwenzeka imanga. Ngangiqala baba ungena emkhosini. Baba uNsebande, the ma ungenele lo 7 days,
Ayi ngazizwa ukuthi ngoba ntambama bengidla nasekuseni uma ngiphuza amaphilisi bengidla. Ayi ngazizwa nje baba ngingaqinanga kahle. Ayi baba kuloka 5 days angizange ngadla baba, ngabeka amaphilisi ngangena emkhosini baba, ngazizwa ngiphila, ngazizwa ngiqina ngoba wangithembisa wathi baba kufanele ngisebenzise ukholo lwami. Ngabeka amaphilisi baba, ngizange ngagula, angizange kwenzakala lutho. Baba Sibande nomama siyabonga kakhulu, siyabonga baba, imfundiso zakho besiye esontweni sithi sisindisiwe. Hawu Nkosi yami, kanti uNkulunkulu usasibekele, uNkulunkulu usasihlelela ngey'mpilo zethu. Baba Sibande ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu nje asigcinele wena. Siyafundiswa baba, nalaba abaphumayo baba iqiniso likhiphayo. Hawu uma ngakwazi ukubekezela ngeke, ngoba ukushinto kuba sengathi hayi bo, ubaba Sibande ngathi ubona mina. uJesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba, omama, bazalwane bonke basentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa, bazalwane basekhaya leZwi. Ngibonga uNkulunkulu ngesimangaliso angenzele sona kube izolo ngoLwesibili. Ebusuku uma ngiphaphama angazi ukuthi yini le engenze ngaphaphama kakhulu, ngaphaphama nje masinyane. Uma ngithi yibo ngizwa ukusha. Umuntu-ke ulale kuhambe ugesi, kusho ukuthi sikhohlwe ukuswisha off i-N ibinamanzi. Engikhumbulayo bengithi ngizoyicisha cause bengigeza izitsha. uNkulunkulu wangivusa baba, ngiyambonga kakhulu. Uma ngifika intambo inomsindo nje othi nje qaqaqa. Uma nje ngivuka ngivula umnyango wekamero ngingena iphaseji, ngimele umkhuleko ukuthi Nkosi noma ngabe-ke sekukhona umlilo la ngiyakhona, wena uthembekile ukuthi ungawubamba. Nokho ngiyafika ngicishe ngizwe ukuthi khona lento enukayo bese ngikhanyisa. Ngesikhathi ngikhanyisa iglobe vele iqhume, kube khona isisi nje esikhulu. Phinde futhi ngicisheke ngokwethuka. Ngibonga amandla kaNkulunkulu and into emangazayo angiye esigubhini ngiyokwehlisa amalokhozana amaplagi. Kuze kwavuka ubaba wabuza ukuthi isigubhu sengisehlisile yini, cha wavuka. Lapho-ke nje uyabona ukuthi kade ebile amanzi kwi-N azasha qhu. uNkulunkulu uyammangalisa, angikuboni ongangisusa kuyena. Uma ethi ezwini lakhe yena kuzela kalali, uyamlondoloza u-Israyeli. Ngiyambonga uNkulunkulu, angikuboni ongangenza ngisuke kuye ngendlela athembeke ngakhona. Kweyami impilo bengazwakala okunye ukuthi sishile. uNkulunkulu isandla sakhe wasibeka phezu kokuphila kwethu, wanqaba nathi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. Ngiyabingelela Baba Msibande, ngiyabingelela ekhaya leZwi, indaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela abangcwele bonke abazalwane. Ngiyabingelela seyisikhathi eside ngingaveli. Sengivela ngoba nginakho ngibona, kodwa kakhulu bengizwa ubaba uma ekhuluma ngokuxakeka nokuba bhizi nezinto ey'thize. Hayi baba, ngiyabonga kakhulu ukungena kuleli khaya. Ngiyabonga, umphefumulo wami jabule kakhulu. Yayitusa inkosi. Siyabonga baba ngawe nomama, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu esikufundayo. Ifoni yami nizeshise
Akukho engakulaleli, ngiphindaphinde zonke iy'nkonzo. Angisewona nomngane okufonela abantu nani ngoba nansi indaba. Ngiyabonga kakhulu, ngibonga mhla ngithola ne-date, ngibonga ngiyabhala, ngibonga konke nje okwenzakalayo, ngibonga uNkulunkulu uyaphendula. Udonga lwalungithathile ukuthi yini le senza imikhuleko yethu ingaziwa. Hhayi baba, dilikile, bhidlikile. uNkulunkulu uyangenelela la ekhaya kuzo zonke ezinye izinto. Kune-peace, umnandi, yonke into iyenzakala. Nasenkonzweni ngeke ngize ngithi Nkosi yami abantu baze bathi bona ngasengathini kanti ile indaba ila. Noma uthi uyabaxoxela-ke kodwa hhayi baba ungaphatheki kabuhlungu. Abantu vele abafuni nezinto abay'bona emehlweni abo ngathi zinhle kanti cha. Siyabonga kakhulu, ngiyabonga ngekhaya leZwi, ngiyabonga kakhulu. Inhliziyo yami iyathoba baba. Ngiyambonga uNkulunkulu. uNkulunkulu angigcina aniphephise nomama nomndeni wakho wonke. Kwenze lokhu sokufiswa inhliziyo yakho. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli Nsibande nomama umpostoli Nsibande, ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Baba umpostoli ninomama umpostoli, ngithi angibonge kakhulu baba wami ninomama wami enkosini. Ngiyabonga baba, ngiyabonga kakhulu baba, ngiswele umlomo wokubonga. Ngiyabonga baba, ngiyabonga kakhulu ukuba nje nifike ekhaya ngosuku langomhla ka-23 nizongenzela inkonzo eyaba yinhle kakhulu baba. Ngiyambonga uNkulunkulu ngane, ngiyabonga. Ngibonga nakubazalwane bonke abasekhaya leZwi nabazalwane basentabeni likaJehova kuyabonelelwa. Ngiphinde ngibonge kubazalwane ibhrentshi yaseBhamshela, konke bazalwane umsebenzi eningenzele wona ngiyabonga kakhulu. Uyaye athi-ke ubaba imiqhele isezulwini, nami ngisho njalo bantwana benkosi ngithi imiqhele yenu niyoyithola ezulwini. Baba ngiyabonga, ngibonga uNkulunkulu ngane ukuthi ungiphile abazali bakamoya. Baba, ngaba nomunyo ngesikhathi kuthiwa ngisume ngibingelele nginamukele, ngazizwa ngifikelwa inyembezi. Inyembezi enganginazo kwakweza ukuthi uNkulunkulu ungikhumbulile. Uthe ngangiphanga abazali benyama ukuba bangikhulise, kodwa usengiphile abazali bakamoya. Ngoba uma ngibuka ibanga ukusuka eRichards Bay niza la, imali enkulu enayisebenzisa kupetrol niza la. Angikaze ngize ngifake imali ukuthi ubaba akafake emotweni upetrol nize la baba, kodwa uNkulunkulu ukusebenzisile. Awuzange futhi uzuyicela uyiceli baba, uhlezi usho. Kodwa kwamanye amabandla baba, noma kwezinye indawo la sisuka khona, kuyaye kushiwo njalo athi kuthiwe awukwazi ukuthi ngizoza kanjani ekhaya lakho ungangifakelanga upetrol. So kwakuwusuku lwami lokuqala langomhla ka-23 ukuthi kuzonyathela abantwana bakaNkulunkulu kuleli gceke. Ingakho ngangikhala baba. Baba ngiyambonga uNkulunkulu ngane. uNkulunkulu anigcwalise, anibusise ngakho konke enikufisayo. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga egameni likaJesu, Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela ubaba umpostoli uNsibande nomama umpostoli uNsibande. Ngiletha nabo ubufakazi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokungena kwami ekhaya leZwi. Baba, ekhaya leZwi siyaphila, ekhaya leZwi siyafundiswa, ekhaya leZwi kuyaphilwa ngezwi. Sibona nje ivangeli elakudala, ivangeli ekudala silifuna singalitholi ekhaya leZwi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokungifaka lo mama lo wayengifaka ekhaya leZwi. Nginxanelwe izwi leqiniso, ngingasuthiseki nakwindawo engihamba kuzo. Yazi ngibethwa yizwi ela-Monday ma uthi siyathotshiswa.
uma uthi izinto esizikhulumayo ngelimi lethu ezimbi, isihlambalaza, sisenzani konke, ngempela singabazalwane singahambi ngokweqiniso, sicunula umoya oyingcwele ngendlela esenza ngayo singabazalwane. Sisithi siyakholwa, kepha imisebenzi yethu ngokuhamba kwethu singahambi kahle. Baba abaphumayo ekhaya lezwi kuyiqiniso ukuthi bahlatswa yilo izwi, ngoba izwi linamandla. Izwi, yazi iqiniso libuhlungu baba, more than umuntu okushayayo, ngoba lizabe lihlele enhlizweni. uNkulunkulu ukukukhumbuza ngalo ukuthi lento uyenzileyo irongo, kepha uloku uphikelela ukwenza. Yazi ngendlela esimcunula ngayo umoya oyingcwele kubuhlungu baba, kodwa-ke qinisa njalo lokhu okuphiweyo nguNkulunkulu kwenze, ungayi ngabantu. Thina bantu hayi asizwa, asilaleli. And ekhaya lezwi baba siyaphila ngabaRoma 10:9, nabo bonke onginikileyo ukuthi ekhaya lezwi ngibanikeze lo mthandazo bayaphila, noma ke bengaboni ukuthi baphiliswa imithandazo yasekhaya lezwi, lilizwi, ibaRoma 10, kodwa bonke engibanikileyo bayaphila. Siyabonga. Jesu Kristu inkosi, ngisacela ukuthola ubufakazi. Namhlanje ekuseni bekuwu-4:30 ngiphuphe emazinyeni ami kunezinto ezimnyama eziwu-4, emazinyo ami lawa ngenhla. Kunezinto emnyama eziwu-4 ngathi ziwutekenisi. Ngiyikhiphe, uqala ngiyikhiphe, uma ngiyikhipha kube ngathi iyanqaba, ifuna ukuphuma. Uma ngiyikhipha ifuna ukugxumela ihlala kwenye indawo. Uma ngiyikhipha igxume kuqala ihlala emlomeni, ngiyikhiphe futhi iphume nenyama. Phakathi nendawo ungazuthi ibovu, ilahle, njengokuthi uma usuke ubona ilahle phakathi uthi elahleni usuke kunento ebovu engathi umlilo phakathi eshisayo. Uma ngiyikhipha ngiyilahle, uma ifika phansi ngokuthi engazuthi iyasha. Ngiphinde ngikhiphe enye futhi eyesibili, kube ngathi iyakhula-ke le yesibili, iba nkulu, amazinyo avele asinde kakhulu. Ngiyikhiphe futhi ngiyilahle neyesithathu. Eyokugcina uma ngiyikhipha ivele iphume nenyama yamazinyo. Bese kuba nezwi elithi uJesu Kristu inkosi usephilisiwe. Ngaphaphama ngaleso sikhathi-ke. Ngithanda nje ukuthola ubufakazi. Ngiyabonga kakhulu kulona luphi noma ilona kuluphi uhlobo lempi uNkulunkulu abengilela lona nje. Ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi Baba, ngicela ukuletha udumo uNkulunkulu Baba. Ngiyaxolisa ngokuthula engazi ukuthi uNkulunkulu akangenzeli lutho. Kuningi kakhulu uNkulunkulu Baba angenzela khona. Ngisey'nkonzweni kaJulayi ngafika ngigula. Ukhakhayi lwalubuhlungu engazi ukuthi khona into ezowa khona uma ngigoba. Kubuhlungu amehlo, iy'nhlafunu zibuhlungu. Emadlebeni ami kwakuba nomsindo khona. Ngiyakhumbula ngilele, ngelinye ilanga kwaba nomsindo engawufanekisela njengomuntu ocinga isiteshi esithile kwiredo kunokuhlohloza. Ngaxakeka lo msindo ukuthi wenziwa yini. Ekuhambeni kwesikhathi sengiphume ey'nkonzweni kade babesikhulekela, ngazibona sengiphilile. Ngibone late futhi ukuthi hawu sengiright, angisaguli. Kuningi kakhulu uNkulunkulu angenzela khona. Nokugula okuningi ebekuye kungiphathe bengibona sekwadlula isikhathi ukuthi angisaguli. Ngiyabonga uNkulunkulu, Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba mpostoli nomama nabazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyanibingelela nonke ngegama likaJesu. Ngifisa ukubonga nje ubaba uNkulunkulu ukuthi nami angenze kuba ngibe ingxenye yekhaya lezwi. Ngibonga izintshumayelo zakho baba, nezika mama, nobufakazi nje babazalwane bonke
konke kuyangakha, kuyangivuselela. Njengoba nje baba ngikuprocess yokubhala isono, uma nje ngilalela izintshumayelo kuba khona isono esivukayo entshumayelweni bese ngiyasibhala. Ngiyambonga nje kakhulu ubaba uNkulunkulu. Ngifisa ukubonga nendaba yomkhosi. Bengingenalo ulwazi olugcwele ukuthi kahle kahle yini elindelekile uma umuntu esemkhosini. Sengiyabona ukuthi lokho bekwenza ukuthi uma mhlambe ngithathile nje u2 days sithi singakafiki isikhathi sokubreaka ngizwe sengilambile ngendlela emangalisayo. Kodwa silokho ngilalelile ubaba echaza ukuthi yini elindelekile uma umuntu esemkhosini. uNkulunkulu emuhle ngikwazile ukungena ku7 days lo mkhosi besinawo. Ngingena njengomuntu one-chronic njengoba ngisebenzisa amaphilisi. Kodwa kulo 5 days nganqoma nje enhliziyweni yami ukuthi ngizongena nje njengabantu nje abanormal ngingasebenzisi iphilisi. uNkulunkulu emuhle wahamba nami u5 days waphela ngingalambi. Beke ukuthi noma mhlawumbe ngizwa nje kungathi ngiyakhathala bese ngilalela umkhuleko kwaBaba, ngifunde izwi, ngikhuleke nami ngizwe nje uNkulunkulu engipha amandla ngiqhubeke endleleni wazaphela u5 days. Ngiyambonga nje kakhulu baba uNkulunkulu. Liqinisile impela bazalwane izwi uma lithi akusekwasodwa umuntu angaphila ngaso, kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, kuwumthandazo wami, kuwumkhuleko wami ukuthi inkosi iye nje isebenze impilo yami. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. Amen.